Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asike sibheke umdwebo osibhekile la. Uzokhumbula ukuthi umdwebo onjengalona subiza ngani? Subiza ngehexagon. Ile ngidwebela lapha yana hexagon. Sisuka ku A B C D E F. Subiza ngani ngehexagon. Kuhleke. Kuyo le hexagon yethu siyatshelwa kuthiwa uAB njengoba ngidwebela ulingana nani no 2 square root of 3. Base kwena kwathiwa thola ukuthi ubani sekuhlangene ke uA B C D E F. Khumbula ukuthi hexagon imigqa yakhona yakhiwa yini ukulingana kwayo. Yonke imigqa yakhona injani iyelingana uma usebenza ngani ngehexagon. Ngakho kukwenza kuvene lo mbuzo nje ubelula kakhulu ukuthi siphumelele kuwona ngoba usebenza ngehexagon nanokusibuza ukuthi kanti lezi ezinye ikhala zona zingakanani. Asithi nginolawundi la engizothi kuona ungu-G ngoba bese sisebenzise sisukela ku-A saya ku-F usalise ngiqedelela ngithi G. Asithi sinomugqa wethu engizothi u-G lapha nendawo. Kuwo lo chashaza lami la-G uyabona ukuthi ngenzani? Ngiyakhombisa ukuthi nani ngingaphumelela ukwakhani amanye ama-triangle lapha phakathi uyabo. Siqhubeke nje siwakhe agcwale aphelele wonke. Uyabona nje ukuthi ama-triangle ami ngingawakha nazo ke. Sekungathi ke manje i-orange uyalibona phakathi. Asevulekile ke manje ama-angle ami. Ekuzomela sizikhumbuze wona lezi impawu engizidweba phezulu kwemigqa yami lena ukuthi ziyalingana. Yebo, ziyalingana. Ngoba sisebenza ngani ngehexagon. Inani inemigqa elinganayo. Ngakho akusiyona nje into enzima kakhulu ukuthi basibuze ukuthi uma siphiwe uAB akunzima nje ukuthola ukuthi B C C D D E F F A ungubani wona. Asibone ukuthi kodwa ke sizokuveza nangendlela enjani ngoba phela akusiza ukuthi sivesane sazi nje kuphela. Kudinga ukuthi sazi siphinde sibe njani? Siphinde sikwazi nanokuthi lona lwazi solisebenzise noma kanjani noma inini nanokuthi sazise nomunye obengazi ukuthi hexagon inemigqa elinganayo. Asithi la phakathi ngizofaka ngithi X sesenzela nje ukuthola isisindo sakhona kodwa noma sazi ukuthi siyefana asenzele nje ukuthola. Ngino X bangaki base ngibabalile bawu6. Ngizothi 6x equal to 360 degrees. Kungani ngithi 360 degrees? Ngoba o-x bami behlangene bawu6 ngoba indingiliza uma uyivala iba ubani ubu 360 degrees. Ngakho 6 wami divided by 360 kungishiya lapha ku60 degrees. Okusho ukuthi shuthi wonke umuntu la phakathi sengizomvala ngobani ku60 degrees. Ase kuba bonke bayefana. Ase kuba bonke bayefana. Ngibe no 2y uma sengifuna ukusebenza ngendaba ya y na ukuthi nguthola ukuthi ubambephi. Ngingaba no 2y phakathi kwindingilizi ku triangle eyodwa. Ngaba nani no y ababili. Ngakho ngizothi 2y plus 60 equal 180 ngoba phakathi uma sengisebenza ngetriangle ngithi mele ubani ibu 180. Ngakho ngino 60 ngale engisengaziyo ukuthi x wethu ungu60 base ngishoda ngo y bobabili esengaziyo manje ukuthi banjani bawu60 shuthi nabo y bamblana phakathi bawu60 shuthi wonke amakhona amphakathi kwi-triangle noma kuma-triangle amanjani kuba wo60 kushuthi wo60 abathatha abangikhiphela bani u180. Ngibone ukuthi hayi cha ngiyajabula ngilenza ngiphutha ngoba vele i-triangle kumele ikhishwe yini ikhishwe u180. Asiboneke la ukuthi siqhubeka kanjani uma sesazi ukuthi ngoba vele phela i-hexagon le wonke ama-triangle ami la phakathi noma isikhala sami singaphakathi konke kuyalingana. Asibona ukuthi uma siyiqhubekela nje siyidlalela ngaso lesi sikhala sethu sophinde sithole ngoba phela impendulo yona hayi akusiyona into esiyisabayo. Asibone bangifika phakathi kwi-triangle eyodwa.
ngifika phakathi kwi-triangle eyodwa ngenze njani ngiyahlukanisa njengoba sengihlukanisile laphaya ngivule nethuba lani lama-right angles. Uma sengivula ithuba lama-right angles ami kusho ukuthi lo 60 wami wa-x lapha phezulu unjani uyanqamuka ngenxa yani yale altitude engiyifakile lapha phakathi nendawo sekuba wobani manjena sengiya lapha sengithola ukuthi sekuwo 30 kodwa akusiyona into ekhalisayo leyo kusiyona nje into ekhalisayo neze ngoba uma sengivule isikhala sokuthi kube khona ama-right angle ngiyazi ukuthi i-right angle inguba ingu-90 degrees ngakho ngithi 90 degrees plus 60 degrees lo wawayo laphaya plus 30 degrees lapha kungipha bani kungipha 180 namanje okusho ukuthi nje haya angibhedile ngokunqamula nginganqamula ngize ngiphelele kwawo inki-ke phela ukubhala ngiloke nginqamula la phakathi i-hexagon iyalingana nje amasayide akhona akunakuyidoja uyenze ingasalingani ayalingana amasayide ngibone ngithi ngine-square root sika 3 laphaya kuba yini ngoba kuthiwe ngine-square root ngino-2 ne-square root sika 3 ngale base ngifaka i-square root sika 3 ngithi times i-square root sika 3 ekuzongipha u3 ngibona ukuthi mangifaka u3 la uma sengihlanganisa kuzoba khona iphuthana noma kuzobe sayifanela nje konke kuyalingana njengoba ngiloke ngiphindile nje asibaleke i-area siyazi vele ukuthi itholwa kanjani ithiwa u-half base times height ngakho-ke sesibhalile ku-half wethu half ncese ngibhalela bhala uphawu lwami lwe-area ukufunana ne-area ngithi area laphaya ka-GDC u-half base times height uzongiba u-half ubase wami ngithe unguba naku bangidwebela ngithe ungu 2 square root of 3 ngithi times yini engishodelayo times 3 sibona ukuthi konke lokhu kuzongipha bani bakususana kungipha u3 square root of 3 isikhala sami noma i-area yami yaka GDC okungangisiza ukuthi ngithathe yona leyo area yami uma sengizosebenza ngayo ukuze ngenze njani ngithole eyaka ABCDEF ngithi ingu 6 times 3 square root of 3 18 square root of 3